khona abantu abadakwa icontainer base bedakwa imali futhi emva kalokho. Kanti wena mangabe uthenga ipizza esitolo uthenga ikhathoni layo ubuhle balo noma uthenga ipizza, ungafike wena uthatha umuntu njesizathu sokuthi unenqe enkulu wase bali yellow bone bese nje udakwa yilokho nje kuphela, yilokho nje vo. Hey, icontainer le uyabona, ungathatha umuntu umthathe litshithe afika akugilele isampula udakwe icontainer. Icontainer le uyibonayo wena umuntu akuyena lo, yazini kunabo sisi la abadakwa icontainer nabo bambona umuntu egijima ngama BM nangama Mercedes badakwa icontainer. Kanti hayibo akuyena umuntu lo isilwane. Befika emshadweni wamgila igoda phezu kwechiscope. Lalela ke ngalesi sikhathi ubingelele uchanges akhasha uthi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani unoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento cabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka nje phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Hey, isimanga lesi. Wabona umuntu esengaphakathi ukuthi yes ngigaxele la. Lana ngigaxele. Ilento ekuthiwa illusion. Illusion iyagaxelisana. Yabona labantu abatrade abokutshela kunento ekuthiwa inducement. Yes, inducement eyokutrapper ishayise ngazuthi kanti akunjalo bese uyangena wena uyabhaya noma uyasela bese ziyakhala. Izolona laba bantu laba ubuhle i-inducement, ubuhle inducement. Uma kuzoba i-main focus ke it's even worse. Uyayizwa lona? Ngoba abanye bafike bethi hayi ngofanele ngichaze ukuthi ngithanda umoya wakhe, ngofanele ngichaze. Yabo, ngeke nje ngize ngimthathe mina umuntu omubi. Ngofanele ngichaze ukuthi ngithanda umoya wakhe. Lalela ke. Uma ukuthi ngebhadi kwenzekile ukuthi uthatha isipawupete isipatsha kanti asimuntu